kunodaba olunzima engike ngalibhalelwa ngenye insizwa yakwaNtombela ngapha eBabanango. iBabanango ila eKZN. Lolu daba ngithi linzima ngoba ngiyazi ukuthi abantu abaningi besilisa lubalimazile. Lensizwa angazi noma iyaqhamazela noma yenzani. Lensizwa ithi ngathi mangikhuluma nayo lensizwa ngalibhala lapha ku Facebook. Isihloko salo sithi usizo lwensizwa yakwaNtombela eBabanango ejolelwa intombi yayo eyithandayo kodwa iyesaba ukuyiyeka ngenxa yomphakathi. Ngilibhala kanjalo ku Facebook. Lensizwa ike kushuthi kuthe last year kushuthi ibinengodosi ibinayo intombi umama wengane ebese yaziwa nje kubo. Yambamba ukuthi uyajola. Ngizolinqamulela lolu daba. Lensizwa yambamba umama wengane yayo ukuthi uyajolwa ngakubo emakhaya. Ithi siyasilandela kakhulu nayo la ku Transformation Live. Iyasilandela kakhulu na ku Facebook. Ithi lensizwa ithemi ibamba umama wengane ukuthi uyajola. Ibamba nje fonini. Yathola ukuthi ujola nomfana wasendaweni. Umfana nje osemncane kunalensizwa wasendaweni. Yaba buhlungu inhliziyo kwaba nengxabano nje yagcina isimiyekile umama wengane. Kwase kuthi kwase kuthi ngoba le umama wengane imbambe ngoSeptember 24 ngonyaka odlule. Kwase kuthi ngoDisemba mhla ka15 isisemakhaya lensizwa yayisibona intokazi enye nje eyimotweni lezi eyibheke emakhaya bebonana edrobheni khona ngapha eBabanango. Ithi mayishela lentokazi iveze kuvele kusho lentokazi abazani nalensizwa ibonile intombi nje beshelane ebesivuma lentokazi kanti lentokazi izihlobo nomama wengane lo wayekwa ilensizwa. Uma sebelandela useyathola lo ukuthi lo mfo uthi usengiyathola ukuthi hawu lengane engiyibonayo enhle nje lapha ezimotweni eziyangakithi kanti isihlobo nomama wengane kodwa kushuthi uyabona ukuthi isoka lika lomzala wakho ungalazi ngokulubona kodwa wazi nje ukuthi umzala uqome kuphi. Ithi lensizwa bese makuvela lokho isivumile lentokazi ukuthi ihlobene nomama wengane bese uthi lo mfo kaNtombela bese ngithi no mina sengihlukene nalowo sihlukene asathandana empeleni njengamanje ngifuna intombi engizoyilobola esikhundleni sakhe. Kushuthi beveleke ithembeke lentokazi bese bethandane bese kuthi ngoFebruary kuwona lo nyaka ngoFebruary umfo kaNtombela uthi wayibiza lentombi wayibizela eGoli ulapha eGoli Alexander wayibiza wathi ayizohlala naye. Wayibiza wathi ayizohlala naye. Uma sebehlala ke nayo okuningi abekwenzela lentombi ubese hlabekisa umama wengane ngoba uthi ubenza nje ngendlundlu kushuthi ubenza ngewala amakhonto ayenzelayo yiwala wayithengela nefoni lentombi eright yabo ethi uzama ukuhlabekisa umama wengane. Into ke yenzekile kuthe nje isanda kufika ngoku uyaphuza umfo kaNtombela uphuze kakhulu kodwa esehlukene nomama wengane mayichaza. Into eke yenzekile uthi uthenge elinye ilanga esendlini nje ebusuku kade edakiwe wabuya walala endlini khona eGoli nalentombazana balala nje balala embedeni odwa nje behlala naye endlini.
wathi mayelele walala wazophaphama ebusuku kusho ukuthi wayesheshe walala mhlawumbe walala ngabo 7 alidakiwe uthi mayiphaphama ebusuku akabonanga ngisho isikhathi ukuthi kwakubani kodwa nje waphaphama sekuphela ubuthongo kusho ukuthi notshwala sekuphelile uthi bese ngiqhubeka nje ngilala kodwa ngibe sengizwa ukuthi sengiphapheme bese ngiqhubeka ukuthi bese kukhala ucingo lwalentokazi alele nayo ivele lithatha ucingo ibhinca ithawula iphume phandle ivale bese ihlala eminyango ikhulume na uthi waphela mhlawumbe 4 hours mayecabangela uthi kodwa ama-hour nje aphele ilentokazi ihleli phandle kumakhaza ikhuluma nocingo uthi ngayilunguza ngewindi lo ngithi yabuya uthi ngaze ngabuyela embhedeni ngazolala ngenxa ukuthi nami ngangizwa amakhaza ngabuyela embhedeni ngazolala ilokhu ikhuluma phandle nefoni lentokazi ayithandayo uthi kwathi kudala nje yavula umnyango yabuya ngena embhedeni yazolala nayo yalala ingaboni ukuthi yena useyilunguzile ngewindi wabona ikhuluma nefoni obviously kusho ukuthi yayikhuluma nendoda uthi uthi ke umfana Ntombela into eyenzekile uyayithanda lentokazi and uyabona ukuthi ibikhuluma nendoda futhi uyabona ukuthi iyamjolela manje uyasaba ukubuza uyasaba nje ukuyibuzisisa nokupequlula ifoni yakhe ngoba isinqumo sokuthi akasayithinti umuntu wesifazane ifoni yomuntu wesifazane uthi wasithatha ngesikhathi ebamba umama wengane ukuthi umjolela nomfana wasendaweni lensizwa ihlezi nalentokazi ngiyakhumbula nje abaningi bamniki iyalo lapha ku Facebook ihlezi kumanje nalentokazi iyabuza ukuthi yini engayenza ngoba iyasaba umphakathi ukuthi uzothini ngoba okuningi akubuye kwenzela lentombazane ngalesi sikhathi esifishane ngoba uthi ngoDisemba wacishwa ilobola ngoDisemba kwasho yona intombazane ukuthi ngicela singaqali sikwenze lokho ngoba phela umuntu mumshela nje umuntu wesifazane bese niyathandana lokho kuthandana kwenu lo wesifazane usuke senamanekiniki akhe naye asafuna ukwaqhathanisa nalo uthando lusha litholile ebese bona ukuthi yini engayisusa kulamanikini kami bese ngibhekana ngqo nalomuntu osengithandana naye umusha kanjalo futhi nowesilisa uma eshela intombi bese imqoma usuke nawo amanikiniki akhe naye aseceleni azoxoshwa indlela olinamandla ngayo lolu uthando lusha compared to lolu lamanikiniki amadala so ke uthi lo mfo ngesikhathi imqoma lengane ngoDisemba uthi wayefuna ukuyilobola ngoDisemba ngoKhisimusi nge25 yathi ingane angeke kuseyeli kakhulu phela thina sibona le kuwo lo Disemba uqala so asikwazi ukulobolana nani engathi wayefuna ukuyilobola impela nje ngoDisemba ngoNew Year lapho ngama holiday yathi intombazana hayi singaqali ngicela ukuthi lokho singaqaka siqale sikubambe nje so njengamanje bahlezi ngiyakhuluma na kuWhatsApp bahlezi nentombi uyayibona ukuthi iyajola inkinga uyayithanda manje akazi noma lo muntu esuka ikhuluma naye yiso ke belivele likhona ngoba kuyena imtshenile ukuthi hayi yona njoba ivumile nje kuyena ibingenalo naye sokele straight yehlukana nobaba wengane basa ibisijolela nje okuka temporal manje uhlezi nayo akazi noma ayibuze ngoba uthi uyesaba ukuyibuza uthi usaba ukuthi engathi uyayibuza mhlawumbe ivuke ngolaka bexabane begcine sebehlukene bese kuba ihlazo ngakubo kamama wengane ngoba akafuni ukuhlukana nayo ngenxa ukuthi lapha kwamama wengane bazosuke mhlawumbe bemhleke ngoba umuntu usezobuka sengathi unenkinga sekuyena bazobuza abantu ukuthi hawaye komama wengane nalentombi siyakiyeka kusho ukuthi umuntu onenkinga ubani uwe ayazi kuma nje kufanele yenze njani abanye ke into efana nalemfo nodaba lalomfo bengayithatha kancane lapha kuma relationships kunabantu abakhungiwe abakhungwe nje izintambo noma amaketa ngathile othando nje lo mfo mangikhuluma naye uzecweba inyembezi unokungibikela nje ethi uyazi namhlanje MC lo muntu wami njoba ngibuye emsebenzini nje ngibuye
ngibuye ngangamfica endlini kodwa ubephekile benze yonke into. Mangithi ngiyamfonela wathi usesitolo, ngaye esitolo ngangamfica. Ngasaba ukumtshela ukuthi awukho nje wena esitolo la uthe ukhona. Uthi kuze kwaphela mhlambe noma 2 hours, hour or 30 minutes, hour no 30 minutes kuya ku 2 hours engabuyi. Uthi ngisabile, uthe mayithi usesitolo ngagijima ngaye esitolo ngamfica engekho. Ngase ngisaba ukuthi ngana ukho la esitolo wena ubusesitolo. Uthi manje mangithi mina khuluma naye lo muntu wesifazane, umchazele ukuthi umbuze nje ukuthi umchazele nje ukuthi lento ayenza uyayibona ukuthi manje uyasaba. Akusiye yedwa usaba mawusuka unganywe uthando kakhulu. Ngiyalwazi lolu uthando lokuthanda umuntu wesifazane uzumesabe. Umsabe ngalendlela ukuthi usaba ngisho ukubuza nje ukuthi lento ayenzayo makukho into ayenzayo eyiphutha uyenzelani. Usabe ngisho ukubuza, ngiyayazi leyo nto. So bengithi angidlule kulolu daba. Angazi ukuthi umfowabo Ntombela umuntu engambonisa ethini, ngoba one iphutha lenza engimtshele lona ileli lokuthanda lentombi ngenhloso yokuhlabekisa umama wengane. Alisebenzi uthando olunjalo. Ubengayithanda nje intombi, engarashi futhi izinto. Ubengayithanda nje kuze kube uthando lwabo luba secret. Ngoba nosisi uchazile ukuthi naye unamanikini akhe aseceleni asafuna ukwa-check ukuthi anjani noma lunjani lolu thando lusha compared to lolu lwalensizwa. Thank you.